Hey sanibonani niyaphila. Hayi buye umshubo lo. Mfokazi nqaza umfazi. Hey cha ngane zakwethu ake ngithathe lithuba nje ngibingelele lapha umfoka amakholwa ayahleba. Eh umfoka Ndabandaba phakela umthakathi. Hey kabathe yami uyaphila. Ayi. Hey wengabathi siyabonga kakhulu. Ngibongela nami izwe ke. Ayi. Ayi into eniyenzayo bafowethu inkulu kakhulu, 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 kakhulu nongizwe. Emfoka Mchunu eh kanye no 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 dadewethu lapha uJesita. Hey siyabonga bafowethu. Uyabona uNkulunkulu eh izwe akalahli udududu ukuthi uma ngabe likhethile izwe likhethela ukukhanya nokuthi ilona eliyobuyisa impilo kubantu akalahli uduku kunamakhadi yayisho njalo inkosazana enye okuthiwa ukhethiwe yawa umafanisa uyayithi kunekhadi liyalithathwa libekwe kuthiwa alilinde njengebhiga njengebhiga kwabadlala kwabadlala amakhadi. Hayi uNkulunkulu umane wanifihla insizwa yakithi eh azi ukuthi uNkulunkulu uzogadla ngane ekugcineni. Siyabonga umsebenzi wenu wenza umkhulu kakhulu. Eh ukunyakazisa isizwe ngendlela eninyakazise ngayo ukuthi abafowethu labo bokufika abangaphandle benyakaze bebheke emazweni akubo. Siyabonga kakhulu. Manje ngisaba mfowethu abandaba ukuthi hey nathi sikhona sinani ngeyinhliziyo ngoba nje wathi khona lapho wathi khona hey asinifuni ngeyinhliziyo thina sinifuna ngamasende la. Eyi ngathi mina awu kodwa Nkosi yami ukuthi manje kodwa khona ngeyinhliziyo sinani-ke. Sisho ngenkani-ke yabakhona ngeyinhliziyo. Khona khona abantu abanenkani nje wephakela umthakathi njengami nje mina nginenkani yenhliziyo nami ke khona lapho ngenkani yenhliziyo ngabantu yami mfowethu abancoko mfowethu hey into eniyenzayo bafowethu inkulu kakhulu siyabonga. Uyabona eh ikusasa ilona eliyonivuna ngelinye ilanga. Thina singeke nibonge noma mhlawumbe ukubonga kwethu singabonga ngendlela esibonga ngayo kodwa ukubonga kwethu kufishane. Ngoba singabantu. Kodwa umhlabathi walelizwe leli ngeke unikhohlwe. Ikhona inkulumo eyakakhulunywa umntwana ophinda angene indoda engihlonipha kakhulu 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 kakhulu. Eh wathi umntwana ophinda angene angisazi kwakuyi kwakuyi kwakuyini eyayenziwa ayenzelwe yona. Lapho kwakhona khona umongameli i-former president yase yase Nigeria uObasanjo. Lapha athi khona abantu base South Africa abangizonda kakhulu, abangangithanda. Eh bangibeka amabala. Uthi kodwa anginankinga because I know ukuthi future will judge me. Nani ngane zakwethu eh, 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 mfo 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 amakholwa ayahleba eh phakela umthakathi mfo kaNdabandaba kanye na no no nongizwe umfo kaMchunu elapha eh eh nosisi udadewethu uJesita eh future will judge you guys. Into enisenzele yona ngiyayisaba. Ngiyisaba kakhulu kakhulu. Eh uyawuthi ayibambe ikhona. Thina sibamba ngisho singekho. Eh siyabonga kakhulu. Mfowethu Ndabandaba, mfowethu umthakathi mfowethu izandla zedlula ikhanda. Eh umnyakazo eniwenzile vele empilweni. Kwakadeni vele kukhona ababesukuma amaqhawe asukume eqala ibambe ishisa. Bese sifika ke thina ke thina se imqolo ke sesibamba sekubanda nje. Sesibamba sekubanda thina senze nje. Njengoba sibamba nje manje kubanda. Siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu ngane zakwethu kuwe eh eh mfowethu Ndabandaba kanye no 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 nomfowethu mfowethu ungizwe. Eh siyabonga kakhulu. Nodadewethu uJesita. Ziningi ingane zakithi nenyanga leyana eyi eyiNazaretha ngeke ngishiye ngaphandle. Eh eyachoma kakhulu ngayizichoma yathi yona kayi izo izondiza emoyeni. Eh ngasho ngathi uyachoma. Lezinsizwa zonke ke obambisene nazo ngane zakwethu. Ayu uyabona lo msebenzi eniwenza mfoka Ndabandaba mkhulu awumncane. Mkhulu ngalendlela ethi ukwenza ngoba la nivale nivala amasango ezigebengu khona izigebengu esidlayo ngoba khona kwabafowethu labo kuqhamba izigebengu manje nivala onke lamasango lawo mfowethu ngiyabonga kakhulu mina nje ngumshubo umfokazi ngaze umfazi kayibone bona maqondana noma shofshove ayithanda inyama cha ngikhona-ke ngenhliziyo-ke mina ngikhona-ke ngikhona-ke mina ngenhliziyo-ke mina-ke ngikhona-ke ngenhliziyo. Ngeke angikhonanga, ngihlulekile ukuba khona ngamasende, kodwa ngikhonanga ngenhliziyo wemfowethu Ndabandaba. Umshubi ekadeni.